Nginibingelele nginamukele ababukeli lapha emakhaya kwindawo ngendawo la kufinyelela khona lo mbukiso bhanya awusuka madoda ngiyanibingelela nonke balandeli beMaskandi Talk Show podcast. Namhlanje ke ngibuyile kumfo waguduza stimula samalahle madoda ukhuthaza phasela. Uyukhixi khaqwa ngena ngimingene kwenje ngamajilo kusumthangala wegwiliza semlazi madoda. Umtshalo wenamoto lona. Ngangithembiseke nganza kwethu ngathi ngizobe nginiphathele iqembu elikhulu. Nginiphathele i-national team ngempela ke namhlanje. Ukuvula ithuba la ngoba siphethe iqembu elikhulu kakhulu la masikhuluma ngoMntekhala uDogzin noMaqatha iqembu elikhulu kakhulu elithende lifika labe laziwa ezweni. So nginento ethi kufanele sidedele abalaleli nabathandi kanye nabalandeli abangekho la njengamanje sila lasiqopha khona lo mbukiso kodwa abakwazi ukuthi besibhalele einkundleni zokuxhumana babe nemibuzo kanye nembono ebhekise eqenjini. So ngizodedela leyo platform ke manje ukuthi kufundwe imibuzo kanye nembono yabantu abebenayo. Sizobuza la kodwa ke kune post ekuyabhalwa uSubsedeshwa kaDlamini lapha eNgqondeni. Bathiwe ingqondo kade nanikhala nifuna ukubona okanye ukuza ukuthi uMntekhala uzophefumula ethi abalethi imibuzo kabantu. Kukhona umbuzo la ovelile wavela uvezwa ulokhunjane bathi uBongs wakwajama. Uthi umbuzo asibuza ukuthi ke uMntekhala kumphatha kanjani ukuthi mhlambe mayebona ushwi edlala ingoma ababecula besaseyiqembu yena engekho sibonile ukwenza komunye umcimbi ofana nombuso wamacimbi ukuthi ingoma ezaperforma ingoma babedlala ubabili kodwa besaseyiqembu njengamanje usedlala ehamba yedwa ukuthi mhlambe kukanjani ufika kanjani kuyena uMntekhala. Umbuzo mfowethu cha uphendula mfowethu angikho right ngiphathekile kahle ekwa yonke inkulumo abeyibeka njengoba sike sabeka ukuthi kusukela ngo2000 ukhandwa leli qembu laba akhuluma ngabo afuna iqiniso kubo babengekho ngo2000 ya ukuze kuzofika la kuzofika la Wekudla bajakaza kumhlobo wendlela uyayidlala ingoma yenthule kancane khona inhlobo eniswayo vula umsakazo wakho nawe